Ndoda, usuvotile? Angavoti. Uhlaleleni pho ungavoti? Ngizovotelani? Uvotele mina ukuthi ngibe yikhansela. Votele wena ukuthi ube yikhansela. Eh, Uyahlanya ngathi kushisa kanje. La efoleni kunama-pools, eMlazi kunama-pools, eNtuzuma kunama-pools, eMbumbulu kunama-pools, la efoleni awekho ama-pools kodwa ufuna ngivote. Votela konke lokho okudingayo uzokuthola. Nala ipool lo uyidingayo uzoyithola. Uzoyifaka ipool? Ngizoyifaka. Eyi, la efolweni. Eyi, bazothelelana ngodwa. Sebefuna ngisho amaphuli. Ngeke ngiwenze mina. Hey ndoda uvotile? Cha ngingavoti. Uvotela ngani? Ngizovotelani? Hawu mfethu uvotela mina mfethu ngikhansela ngibe ikhansela le ndawo. Votele wena ukuthi ube yikhansela. Ya. Uyahlanya ngisacela ungakanje la efolweni. Hayi bo ungawari ngeke ngizisusa le nto ngishiya le mgqomeni. Angifuni ukuthi uyiqede iwunga. Ngifuna ukuthi u-add i-flavor kuyona le ungekhona iyababa. Ngifuna ukuthi ufake iwunga yobhanana, iwunga ye-strawberry, ibe ne-flavor ye-apple ungi-enjoyeke nje njenge-instant porridge. Hhayi lento ebabayo esiyidlayo. Oh ufuna into ezimnandi khululeka mfana namba uvota ushaya ikhanda lami lapho u-add. Sure. Hey ndoda uvotile? Ya ngivotile. Uvotele mina ngithi? Ya. Awuziya. Hey baba uvotile ngithi? Ya ngivotile. Uvotele mina? Hey! Kwangathi usenzile manje. Ungavotela kanjani abantu abawu2 ngesikhathi esisodwa? Awusenzi izilima lo yazi nasivele simshaya.